Iyakhala insizwa la bathi uNtekza ikhala ngolwa osenkingeni njengamanje. Sawubona kuphi nokuphi la kufuneka khona lo mboso njengamanje kubingelela yini mathinda acaba izinto mzomqamela amehla abanye baqamela imali ethi bazi kana ukuthi ngabe usuku lakho lokuqala la ngicethe enze kulungele press subscribe button share pin comment kulona konke uma usubscribe bike mala kuhamba so sonke ukuthi kube wena oqala uthola notification uma sikufakele video phambili ungakhohlwa ukulike kanti ke ngabe umdala like awuthi hlanda lapha ku comment section sethi nje ukuthi waqa kodwa ngane zakwethu ngicela sithi unciphisa inhlambu unyaka omusha manje ngiyathemba ngene kahle enyakeni omusha ngane zakwethu sisahlangana namanje asikakayizwa imiphumela emibi noma ke abantu abangayiphathanga kahle phakathi nonyaka noma ke ekupheleni konyaka ngane zakwethu uNtekza Ntethelelo lapha uyakhala ukhala ngolwa uyena oyifaka inkingeni noma oyifaka ubishini kodwa ke so thini ngoba umsebenzi uLwah Ndlunkulu wafeature igcwami ngomeni ithi Paris njengoba ke ingoma itrende yadla ikhotha yadla magalane yasho impela ukuhlukanisa unyaka washo ukuthi umfowamphongose ukhona la esikhaleni nawumile umngehema uthi hayi cha mina ngeke kuhlukanise ingoma yemba ngiyami ngikhona abantu abaningi ke kube namavideo amaningi kuvezwa khona uKhuzani eshawe stage abantu bemgebhele noKhuzani futhi usekwamukela ukuthi lento le izoba yihlaya njengoba ke esenza umdlalo lapha nalapha njengoba naye ke wachomela noma wakhuluma ngegcokama lapha ngokuwa kwalo emva kokuba ke abantu bejikjele uKhuzani ngamabhodlela ngani zawethu ngaphandle komuntu esikhathi sakho ngiyazi ukuthi ufuna ukwazi ukuthi uNtekza utheni uNtekza ukhuluma ngolwa ekuyena osele ubishini njengamanje ngenxa yokuqhathwa noma abalandeli bomculo andlela asebenza ngayo njengamanje okucaca khona ukuthi ke uLwah ngagcina sele dengwane njengoba sazi ukuthi unokusikhiphela umculo omnani ngaphandle komuntu esikhathi sakho umntana sekasigxime sihlale kuyona ivideo uyazi ukuthi mase kule isikhathi sofakazi esingane zakwethu angizi kwena ngawuphethe ufakazi noma ke angikhulumi ngomuntu engayikhulumelanga yena danko Habe awu sanibonani bafowethu sangena bafowethu ku2024 sangena sigqaleleka sangena sigijima bafana angikhathali ukuthi singene kanjani mina uyedwa kuphela umuntu engimkhalelayo la kuyona yonke le nonsense nenishinishe eyenzakalayo uLwah Ndlunkulu bafowethu ingane yabantu eyingenele studio ifike yenza ingoma iyenze show ukuthi izojabulisa abantu ikhiphi ijabulisa abantu ingene stage ijabulisa abantu iphume ihambe yolala yangena yagamanqa kule nonsense yenishinishi emancamanca eyenzeka lana bafowethu hayi lenkinga futhi engadalwa abalandeli bomculo kaMaskandi engadalwa abathandi bomculo kaMaskandi kodwa edalwa abathandi babaculi abathize bafowethu hayi lento le inkinga bafowethu le kodwa ke asinandaba siphakathi ku2024 singene ngomjolo lowo futhi ngeke siziqamba mangasithi asiwazi ngoba waphuma emva kwemveni ukuthi kuphuma iParis yashaya imillion after 12 days ku YouTube wabuya noKhuzani wakukhipha umjolo loyo collaborator noLuve washaya imeter in 2 days waxekwa khona lapho ukuthi wenze njani ukuthi wenze njani ihlakaniphile leyansizwa yona angifuni ukuya lapho ke ngifuna ukuza la bafowethu ekuthenini ngiyafisa ukuthi ukubulwa because umculi bafowethu esaziyo sonke ukuthi uyasijabulisa si South Africa kodwa le nkinga asengene kuyona ngoba naye siyamdabukela phela kule ngoma lena kahle kahle ngenza okuningi kodwa ngenxa yendawo collaborate kuyona endaweni yakaMaskandi futhi lapha empini because phakathi kaMthandeni noKhuzani nje kunempi nje engadalwa futhi bona bobabili edalwa nje abalandeli babo yabo kube nje wayicollaborate leyo gatsheni noma mhlambe wathola nje mhlambe nje ulimit noma ayitholele ubanje omunye into encane noma inkosi yamagcokama noma muphi umculi ekungaba ukuthi wamthola kulabaculi abakhona abenza kahle bafowethu hawu ngiyayikhalela ingane yabantu kodwa ke ngoba isalokhu iqhubekile yenza music so lo siphushe njalo nje siyilalelela yona nje way siphakathi ku2023 ngathini mapha mangami siphakathi ku2024 I mean mapha mangami ngathi mina asiyeke ukubala asibe sevotini awu nalibala ukuthuwana nami la nalibala ukuthuwana nami lo bafowethu uminto yakhe sithi darling boleka imali suke kumjolo kusuke ngelo nami ngathola umuntu engangimthanda sathandana kancane wangicela imali ngamncintsha imali yangu moshela uthando ziyakhala bafowethu singene ngayo ayikho into esizoyenza
nango DJ Hlo sangena futhi kusuke ngeke kusashintsha kufana nesinqumo sika referee mayesethe nje ipenalty akujiki la ya South Africa ngoba ayikho iVAR ayikho iVAR emculweni ayikho iVAR lapha ku top 10 lapho khosini uthi uzohlehla ayikho leyo nto singenile bafana